Umuntu owumoya akadalelwanga ukuthi anqindwe amandla. Umuntu owumoya akadalelwanga ukuthi abe nenkanuko. Nokufisa. Yes. So kodwa manje ukungena kwalomuntu owumoya enyameni, inyama idla lokubonakalayo. Oh yeah. Umoya udla lokungabonakala. Emvelaphi yomuntu. Izize empandeni nje ingoba yesiqala imikhuba vele. Yayisingasenalo ithemba. Abangoni babesebenzisa ikakhulukazi amanzi eyimpophoma namanzi eyiphethu. Nemgede leyakhona ufike uthola ukuthi umgede nje ayandile lo mgede futhi bomgede besiba namanzi phakathi. Angcwele. Babesebenzisa lezo zinto abantu bemfuna uNkulunkulu bamthole noNkulunkulu athi mayebafuna abantu babathole. Ayikulinganisele nje ngentelulu. Sikhule thina kule ndawo yakithi kukhona iphethu kodwa kunele kwakhona ompompi. Ziphi lezo iphethu? Ayisekho. Sikhule thina imfula ihlezi igcwele kwazi ukuthi mo akuwena endaweni ethizo uzomuka. Iphi le mfula? Ayisekho. Ithina asizifuni sizithole. uNkulunkulu lethi idingo ngoba sizoyisebenzisa. Mase ngeke uzisebenzisa idingo kufanele senze njani? Inyamala lebuyiselo kuyena ziye kwaba idingayo. Ake kulinganisele njengalento nje okade ukhuluma ngayo makhuluma ngendaba yomshado. Intombi zakithi zazi ukuthi uma ngabe ufuna ukuthi uthandwe kufanele ukuthi ulahle ubuwena. Ungayifuni uyithola uyilahle. Uthenga inwele lezi zamandiya. Yes. Ufake inkophe lezokufakela. Yes. Ugunda amashi ufake ipeni. Yes. Ngokuyicathula ezinde. Ufake iperfume ebizayo. Uhamba wenza izikweleti ezitolo. Uzogcina usuthande ngisho abantu besilisa engafanele ngabe uyabathanda ngesimanga sokuthi ufuna ukuthi wena ukhokhele ama account. Ekugcineni kosuku lo wesifazane uma ngabe esethathele umuntu lo wenze njani lo muntu? Mayisele intombazane isiphele lo uthando kwaphela mayisifike lesigaba lesi ethanda ukuphila kusona uzophela uthando lo muntu ngoba vele ngangizofuna imali nami senginayo imali lo mengasafuna ukwali uzokwenziwa njani zimbalwa noma bambalwa abantu besifazane abangenelwe endlini babulawelwe endlini ngoba kuthiwa izinga labantu besifazane ababulawayo baningi kakhulu kodwa bambalwa abangenelwa endlini babulawelwe endlini ukuphela thina abantu abamnyama sinale nkolelo ukuthi mfethu asikwazi ukuyifuna siyithola ngoba singabafarisi. Yes. Ithina sizaziyo lezi ingane zethu nodadewethu ukuthi abaningi babo bayamathatha bayaphuma baye ematshwaleni bafike bayobhenga lapha bagibele imoto angayazana ukuthi umuntu le moto iqhamukapi sihleze sibuka phela ukuthi le moto kuvela ime nje imoto lo muntu akayazi le moto kukhulu ukuthi uphakathi mase kuthola umuntu setholakala efile eshonile bese kuthiwa manje kunjani kanti uyala lo muntu oyifake ekufeni akazange azayifune yena ayithola ngokuthanda izinto impilo yasentshonalanga eyenza mfowethu negalelo elikhulu lokuthi abantu bakithi mfowethu balahleke baphume baphela mfowethu ekuthi bayifuna bayithola.